Bantwana bethu ababulawa ama-drugs. Bantwana bethu babulawa yi-ANC evumela noma ubani eze kule country yethu. Akekho ongazi ukuthi ama-drugs akuphi. Akekho ongazi ukuthi ama-Nigerian watholaphi. You go to Springs, you go to Brakpan, you go to Compton Park, corner to corner and told Nigeria. Elithengisa ama-drugs. Uke walibona eliwaphe imali. Angiyabuza bazali. Ngitsheleli one Nigeria. Ethiwa leli phaka. Abobani amaphaka. Ingane zethu, abafowethu, abodadewethu. Wenzani uhulumeni? Wenzani Ayanda? African National Congress. Uma siyaqhubeka siyavota. Siyinkomo nje eziye-DP. Uzwani uyazikhulela emakhaya. Inkomo mawuvula isihlenge zonke ziyangena eDP. Nathi sinjalo. Siyaqhubeka sivotela isystem ebulala thina, ebulala abantwana bethu. Kanti sikweleta bani le vote? Kubani sikweleta le vote? From 2016 to 2021, local government election, when we stopped voting the ANC have governed with collusion. Lenxaka khona kamasipala ukuthi kusasa kunemeya ye-DA, kusasa kune-EFF, kusasa kune-ANC. Yidamage eyenziwe yithi. Ngoba sesingasabavoteli. In all 5 metros, inhlangano esasiyithanda isanayo ipower. Njengoba shilo uDoka akusizi ukuba semshadweni okuhlukumezayo indoda ikuphule namhlanje hayi ngikhulume nayo kahle sasa ngizokhuluma nayo kahle iphinde ikukhahlele uthi hayi usuhlupha makadakiwe yazi noma sofa hayi usolo uyenzela ama-excuses awuphumi kulo mshado uyeke nenja ihambe ugcine umfowethu kuzofa thina Zwani masiqhubeka sivotele i-ANC kuzofa thina masingayenzi change of this particular government. Nabafundisi la emhlabeni namasonto athengiwe ngoba le-ANC njalo mayevoti kale emasontweni ithi senza ama-church visit nabo babeka izandla abafundisi bethu. Sophuma kanjani inkohlakwaleni mani bathandazela abafundisi yabathandazela lamaqoqo babuzwane athandazelwa yini nani niyisonto ninesandla ekutheni lelizwe lethu libe nje ngoba lamaqoqo niyawakhulekela mani wakhulekela uNkulunkulu uzwa nina Zwani ukuthi bafuna lapha uNkulunkulu awabisele aphendule umthandazo wakho Ncebo sicindezeleke uthi ANC hayi iyasibhedela kubheda wena uwobo uyikhulekela. Angithi Zwani ngabuza nomfundisi babutoka keze ngambuza la ngiyababona njalo bakwe-election every Sunday bane-campaign manje yokuze ama-church visit hayi nime nani nabokhosa hayi sineyivakashi namhlanje ezethu ezibuya kunhlangano sicela abakhulumi bashayela izandla shayela amaqoqo izandla shayela ababulala izandla. So yithi that are enabling this particular system. Kodwa namhlanje sine chance lokuthi asichinje sike sibone abanye abantu ukuthi bazasiphatha kanjani. Sibone labo bathi ATM, labo bathi bazalelwe esontweni. Sibabone ukuthi bazasiphatha kanjani mabasaphethe. Ngoba nabo awubazi ukuthi abawini ngani ama-election bayi-6 million e-country. Kusho ukuthi phakathi kwabo kunamaqoqo la esontweni. Inkinga amaqoqo la esontweni. Asonta nathi acula nathi. Mawaphuma ANC yaphetha mangelanga lokuvota kuvota yena. Asitshintsheni.
Angivelanga okuningi. Ngivela ukuzonicela. Ene ngicela kokugcina ngiyacabanga ukuthi bafethu asambeni nalento. Ninika ama-candidate wethu ithuba. Njengoba bashilo basinikile bathi nizozikhethela abantu enifuna babe amakhansela. Ngeke si-interfere nani. Sicela nisikhulisele na i-ATM njenge-CWP. Abantu abakwaziyo ukuhlupheka, abantu abakwaziyo ukuswela, abantu abakwaziyo ukukhandleka. Sizele lokho. Asivelanga ukuthi uvelaphi hayi mhlawumbe uzoba yimeya ngathi isikhapha uvelaphi. Ningangiboni ngisidudla ngicabanga ukuthi ngiphila kahle. Ngidla unhealthy. Aze nisho nithi hey ambona ungakanani. Oningoma yomkhonto ethi izisu simabhaqabhaqa. Badla isambane likaPondo noshiso negazi. Angikaze ngawudla. Ngangimatsha nani sengikhohle ukuthi how many times. Kuloke kunje ubhaqabhaqa usuke. Nivotela the same evil system that is the problem ilapha. Fanele kuthithe nina kuqala. Sikwazi comrade. Akusasikwazi ukuhlala nentswela bona. Vele umani ungabe sithi ngesizulu ungabe sivivi bande okanye ushisa. Ungabe yiko kokubili. Cela lokho makhombe. Cela lokho 7. Asijikeni. NaseBhayibhelini sasazi ukuthi inkomo yayiphethe uNkulunkulu ayiphethe ibandla wayeUNkulunkulu wempi. Uthi uMose my God is a God of war. Is a Lord of war. Nathi ke kubalekile ukuthi sazi ukuthi masingene egroundini sihlome ngeyikhaya. Yes. Zempi. Sikwazi ukuthi umbuso utshintshe. Masikuba siutshintshe lo mbuso abantwana bethu bayosibuza ukuthi besenza. Yes. Ke nikuphi izwe liphela. Namhlanje ingane zethu namhlanje South Africa khona izingane ezifela ema-toilet because kunama-pit toilets. In a democratic state, the ANC have abandoned its responsibility of liberating our people. So only peace. ANC must die. It is a responsibility of every voter to make sure this evil that is called African National Congress, it dismissed totally. Yes. Fanele qale thina. Makube nifuna ukuyibona niyayithanda noyibona pha emuseum. Those akudala zilonga la. Yes. Yes. Thina sisegroundini ke. Sithi ingoma yethu thina asilwi nomuntu. Silwa nesystem. Kodwa sikubetha ngoba endleleni. Sizibukeka. Siyabhudluza futhi uyangibona ngakanani. So silapha sizosebenza. Ana sisetshenziswa namhlanje sizosebenza. Asisetshenziswe kahle ukuthi izwe lethu libuyele emntwini omnyama. We can't continue in this particular way. We can't have a system where the politicians becomes richer than the business people. It's a problem. Yes. It's a problem. When we've got a system where politicians are richer than the entrepreneurs, then you must know there's a problem. Yes. And we cannot, comrade, we cannot, 7. Sithi abantu abatshebile abafumile sithi bahambe bayothetha agenda yethu. It cannot be. Bazawuthetha ngantoni when they don't know even what is the price of bread. Hey. You cannot talk to people when we are affected by load shedding. They did not have any effect of load shedding. Hey. So we can't. Yes. It is our time. It is our responsibility. Ndimi, nguwe, to change this country. Yes. Ndimi, nguwe, to make a better country for our generation to come. Yes. We rather die fighting rather than die begging. We cannot. We've got nothing to lose. But wachu Mandela, but what in Gonja? But due to the ANC government, what you did,
to the apartheid government when it tends to be the very same system. Today we are oppressed by that system. So it's us. Iqala emzini yethu lento. Ayiqali namhlanje iqala kithi. Mawuphuma la ivangeli le-ATM aliqale ekhaya. Wonke umntana ovotayo fanele azi ukuthi uvotele le-ATM. Afanele angasitholi sonke akangasitholi. Makube wena usesephansi kwalolu phahla, you will do as I say. My rules or way out. Yes. Asikwazi ukunayo ngakho. Ninkinga bomama nina nisaba abantwana benu. Ningalabazali abasaba abantwana. Abantwana bayanimela banitshele. Hayibo. We can't have that. Yes. We are serious in the issue of changing the country. Yes. We can't be apologetic about that. ANC have failed. Dismal. ANC is killing our people. ANC is a cancer that we must destroy before it destroys all of us. Oy. Injali cancer, ma ungayitshisi ibulala wena. The ANC is a cancer that we must get rid of. Yancela 7.